Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu sesiyoyiphetha inyanga kaNovember, sibheke kuyena-ke uDisemba. Sekusabalele-ke futhi-ke enye ivideo eyomdavazo la kuvela khona abantu-ke beyithokozisa ngokocansi endaweni engafanele, kanti-ke kusuke kukhona loyo osuke ebashutha kungazelele. So kunepost-ke engiyibone ku-Facebook, ngizoyifunda injengoba-ke injalo ibhaliwe. Kuthiwa-ke kule video ubusho umdavazo kushunqa intuthu kunuka ithayi phakathi ehhovisi. Le video ithathwe umuntu ohlala kwibhilidi elingaphesheya kwaleli lesigameko, wabazuma wababukela eduze zibulalana kungongaphansi nongaphezulu, kanti kusolakala ukuthi-ke usisi lo ubeyofaka i-CV, kanti kuzofuneka enoboya qala yeyikubi ubusandosandu. Ayi, nayi ivideo kuma-comments. So ingane zakwethu, nami-ke nginayo ivideo, awuvakashele i-WhatsApp channel, nayi ilink ku-description, sengiyipostile le video laphaya kwi-WhatsApp channel yeZikwi-Trend TV. Awushone khona nawe-ke uyozibonela le video le engikhuluma ngayo. Ngane zakwethu, ngibonge ukuthi-ke niyibukile ivideo. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala, ungakhohlwa ukusubscribe. Ma ungasubscribile ungaphinde-ke futhi ucommente ku-comment section ungitshele ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Zikwi-Trend TV ngeke ngilenze iphutha, makhona-ke iy'ndaba ey'sematheni ngizodlulisa la kunina njengomndeni wami weZikwi-Trend TV. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.